Awenje phela umela konke ngifuna uyibuza. Njani Ndumisa? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Mana usho. Wayela nomshele. Manje uvusa phike lo muzo lawo? Ngobuza ngoba kufanele ngobuza. Ongenza futhi nenkulumo engiza nayo ungayizwa kahle kodwa ibalekile. Hayibo. Yini leyo oza nayo ibalekile? Ngathi ngiyaphuma ke mina esithombeni. Ndumisa, sengiyimisele ngokuyinikela ukwena. Kodwa uma kuthi usasenalo lokuthanda awungishumayeza ngalo uthi nalo ngami. Isithombe. Mina ngakushela ngikuthanda. Wangangiqoma ke wena. Ngathi sengiyezwa ngezwa kuthiwa usutshwala nomzo. Manje awungitshela yini senehlukene yini naye? Hawu Ndumiso, asiye ukukhuluma ngomzulu, asikhulume ngami nawe la. Masufuna mina ke ngitshela. Kuyakuphoqa ukuthi uhlukane nomzo uzobhekane nami. Awumeke, awungikhanyisele kancane la. Uma ngakuphakela ukudla njengamanje, ungadlela esifini sakho noma esifini sikamzo. Angisaqondi ukuthi lo mbuzo wakho uqonda ukuthini. Futhi nje angingabi ukuthi ufuna ukungivumisa lemfisho ofuna ukuyenza kimi nomzo. Awukwazi nje ukungibhanqa nomzo. Before siqhubeke nenkulumo, ngicela ukuthi uphendule umbuzo wami. Uma nganginikeza ukudla njengamanje nespoon ngisidlana, ungadla kuye esifini sakho noma kuye esifini sikamzo? Hawu, ku-obvious. Kuzo esifini sami phela. Oh, makuzo esifini sakho. Pho why kuzomela mina ngilokhu ngikulandela ngincenga ekubeni la ngiza nento ezosiza wena. Mana ngicela ukuphinde ngibuze omunye umbuzo. Uma ngabe ungathola amandla okuvusa umuzi, ungavusa umuzi wakini noma ungavusa omunye umuzi nje ongawazi ongahlangene nawo? Njengoba ngikutshela ukuthi sengiyimisele ngawo, ngifuna ukuthi nami igama lami libhalwe emlandweni wesibongo sakini. Ngisadidekile ke mina. Wesithobo. Umuthi wena ufuna ngibe kanye nawe mase ngivusa umuzi kababa. Uzomshiya ngaphi umzolo ovela uthandana naye njengamanje? Ngithe shiya phansi indaba kaMzo, ngizombeka eceleni. Isithobo. Ngangadlali ngawe mangithi ngiyakuthanda. Futhi namanje ngisakuthanda. Sekuyikho ukuthi lokho ufuna ukwenza kimi nomzo, lokho ukuthi usibhanqa. Ngeke ngikuvumele. Ngisihlonipha kabi mina. Angidli nje sidalo la ukudla khona omunye umfana. Hayi kulungile ke ngiyakuzwa. Kodwa senze kanjena ke. Awuhamba ulicabangisisa hlala udaba lami nawe. Uma uvuma ukuthi sithandane, ngizobona ngokuthi ufike kusasemini ngo2. Le esihlahleni esingasodongweni. Usheshise ukucabanga ngoba uma ngabe ungasigcina isikhathi lesengisishoyo, mina ngizothatha sengathi inkulumo yami nawe awuvumelananga nawe. Kodwa futhi ngoba futhi sekuyahlwa ke ake ngihambe, ngisacela ungithwese ngihambe. Nami ngihambe ngiyesekhaya ekhaya. Hayi, ngiyabonga. Usuhamba kahle. Sawubona. Yeah, unjani? Ngiphila. Ngixolisa ukukunindisa bakithi. Khona obekisangibambezele ngapha ekhaya. Hayi ungakhululeka, ukuyeke lokho kwakubaleza. Mina ngijabuliswa yikho nje ukuthi gcina usufikile. Bengeke ngingafiki. Yazi emva kokuthi ngikhulumile nawe, uthande nginalo ngawe elivele lavuka lama ngeenyawo. Before kuba ukuthi siyathandana Wesithobo. Khona kuzomela ukwazi futhi ukwamukele. Njengamanje vele mina ukhona umuntu engithandana naye. Ngithandana noAkhona. Sithobo. Bengeke ngihlale ngisingile. Noma ke inhliziyo yami bikhala igazi ngokuthi angikwazanga ukuwina wena ukuthi ube ngowami. Ya, kodwa nje ngingakusho inhliziyo yami besimamukele.
noma bekunzima kodwa nje ibisimamukela yona. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ke mina ke ngicelayo ukuthi ungahlukani naye uAkhona. Anginankinga mina nokuthi ukhona ukuthi uzoba umamkhulu mina ngibe umamncane. Kulungile anginankinga nalokho. Awicabangi nje usuneyintombi zakhe eziwu2. Intombi zakhe ezithi wena nje. Wesithoko. Uqonda ukuthi ngibe nesithembu seyintombi. Lokho kusho ukuthi nawe uzoba nesithembu samadoda. Ungibhanqana lo mfana. Hayi ngeke ngivumi ke leyo ke mina. Sengahlukana mina nomzo asisathandani. Kanti futhi kwasiqaleni akazi ngize ngimthande. Into engangiyilandelela nje ngangithanda ngoba wayenemali, ngangitshithi nenhliziyo yami izofunda ukumthanda. Ngoba kwakumele anginikeze noma ngithole izinto engiyidingayo kuyena. Ngijolile naye umzo. Kodwa ngaze ngajabula nje inhliziyo yami yazi ngajabula mayinaye ngoba bengiphoqa ukuthandana naye. Bengibekezela ngikuphoqa ngoba bengizazi ukuthi ena ngifuna lokho engikufunayo kuyena. Kodwa ke ngifundile futhi ngibonile ukuthi kumele uthande umuntu ngoba umthanda noma umqome ngoba umthanda. Ungalandeleli ukuthi unani kanjani isimo sakhe yabo sokuthi unemali. Kumele uye la ukuthanda khona inhliziyo yabo. Njengamanje nginawe la ngoba nakho ngilandela inhliziyo yami. Ndu kade ngaba nalo uthando lwakho. Futhi ngixolise ukubambezela ngokuthi ngingaqomi usangishela. Hayi ngiyakuzwa ke. Anginakho futhi. Yabona nje as from today ngifuna ukwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ngikukhombise ukuthi ngiyakuthanda nanokuthi njengamanje ngicela ukuthi siye kulokho sikhuluma nabantu just ukuthi si-enjoy isikhathi sami sokuqala mina nawe sithandana. Yebo lento leyo. Ofisika mapepe. Akhona ungachaza. Akhona awungachaza akhona. Awukahle akhona ungachaza yini manje? Akhona ungachaza. Chaza thini? Chaza unentombi entsha. Hawu. Hayi lokho ukuthi nje. Ukuthini? Kusofana nami. Yazi into ngixoxile bengithanda kuwena wena. Yazi bengithi angithanda kwasho khona ukuthi ungenza isithutha sakho ke. Hawu akhona. Ngiyakuthanda vele. Ma ungithanda pho mina ukwaze kanjani ukushela isitho ngikhona? Ukusho khona ukuthi bongithatha isikomuntu wakho. Cha akukho kanjalo. Kanjani? Emini ngithi ngakufonela ngifuna ukuthi singikhulele. Wena ngithi business sithoko wakho. Wo. Akhona ukhulele? Ya ngikhulelwe ndu. Kodwa ke akukho ngane ezoba khona la. Angikwazi ukuthi ngalethi ingane izosifika emhlabeni ngesenababa. Okunye ngizoyikhipha lengane mina. Akhona ngiyacela ungayicabanga ngisho uyicabanga ke leyo. Ngiyacela akhona. Angizokuzwa ngami mina. Woqala wami lomzimba. Ngizoza nami yini engifunayo. Okunye ke ngixolisa ukuphazamisa nentombi yakhe entsha. Bye. Hawu akhona. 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 Ndu. Yaphilani kunini ngimemeza. Uyangiziba nje. Uqondile yazi ukuzima. Ngikhona ukuthi ikhanda lami lihlangahlangene nje. Hlanga indaba. Ukwalileni uAkhona. Yazi Thoko. UAkhona ungalili. Ube sethi ngoba sengisithathile isinqumo sokuthandana nawe, angiqhubeke nawe. Inkinga enkulu nje kulento le ukuthi bengazi ukuthi ukhulelwe. Hayi nyakanyaka yodwa ngephela le. Manje ke sekuzophoqa ukuthi lo budlalano besithi siyaqala vele sibimisa. Mina shise ngiyolala ngenxeba ngoba phela angikwazanga ukunikeza ithuba ngalesikhathi usafuna ukuthi sithandane. Ngagijimela nami ngesho ukuthi amabhodo agconzayo. Nakho sengithi ngiyabuya kwena ke sengifica isitulo sami sesiqhakela omunye umuntu ke manje. Kumele uqhubeke nayo akhona. Wesithoko. Uthande enginalo ngawe. Alungivumela ukuthi ngakuyeka nje kanjalo ngiqhubeke noAkhona. Kodwa futhi at the same time ngokwalesimo lesi kuyaphoqa ukuthi kahle kuyangiphoqa ukuthi ngiye kuyena uAkhona. Ngakho phela ukuthi akakwazi ukukhipha ingane yami. Wathi ife yokugcina nje. Kodwa khona ke kuyakuphoqa ukuthi uqhubeke naye uAkhona. Okanye uzame indlela yokumvimba noma ukhulume naye ukuze engakwazi ukukhipha isisu. Kunzima Sithoko. Angikwazi ngisho nokukhuluma naye. Mangimfonela ama-calls ami akabambe. Yo, waze kwanzima ke. Kodwa kuyomela lokhu uqhubeke ngomzamo.
efonini mhlawumbe kuzoba right sogcina seyibambile. Yebo sabona. Yebo njani? Sikhona njani sisi? Siyaphila. Ngifona malana nephepha engilibona esigxobeni about pain-free abortion. Yebo kunjalo sisi. Nokunye futhi engakusho ukuthi uma uthola ekhaya ubiza 200. Nokunye futhi engaphinde uqinisekise kuwe ke dadewethu ukuthi njengoba ubonile kubhala pain free nje asidlali ngawo. Shona ke dadewethu. Uyawuthatha noma? Yebo ngiyawudinga. Mama kuphi indawo? Ngingela ngasehall. Okay. Ngicela ukubuza uyiphethe imali lapho ukuze ngizokwazi ukuthi mawuthi ayiphethe ukwazi ukuthi ngisendele ama directions asekhaya. Yebo ukhona u200 enguphethe ngakumina okushuthi ungeza. Okay ngizobe ngilapho ke in 20 minutes. Yilo ke order lakho lesisi. Ngizokunika kodwa uqikelele ukuthi lo muthi uyawuphuza and then bese uyadla. Ngicela ubambe. Emva kwa 10 minutes udlile. Bese uyakwazi ukuthi udle ngoba emva kwalapho uzobusuqala wenza umsebenzi wakho. Ngiyakuzwa. Yebo sisi. Bekukuhle ukwenza ibhizinisi nawe. Yebo. Akhona phela nje mana sikhulume. Mawufuna ukukhuluma nami mbokhuluma nendoda yami loyithathile hayi nami. Hawu akhona. Engingakusho nje mina lo kade sithi saqala noNdumisa akubange ngisaqala. Angithi nanginaysho lokho kushoyo. Ngazibonela ngalami mehlo nifuna ukuqabana ngasodongweni. Kodwa ke uNdumiso uyakuthanda. Uthe ngeke akwazi ukuhlukana nawe ezikini. Kodwa futhi okunye ke mina bengenankinga nokuthi sibe babili. Kodwa ke ngiyabona ukuthi wena mhlawumbe ungaba nenkinga. Ayazi ke. Vele mina ngizwa leyo. Why uNdumiso bakubuya ngithanda ashele wena ngikhona. Ingathi sina ngisemnelisi. Okanye kunduwa kaye no wangishelayo. Yimina oshela yena. Ayikho ke nje leyo. Yazini. Ngitshene. Enyangeni izisithuphe edlule unduwa yisesheli sami. Ngamziba ke ngangayingena eyakhe kodwa yena wayekhombisa ukungithanda nokulanga ephinde futhi kulangazelela nokuqonywa yimi. Wayengithanda uNduma. Njengoba sengishilo ke. La kade sithi siyaqala angeke kusaqhubeka ngesizathu sokuthi asifuna ukuhlukumeza wena. Kanti enye into esengifundile ke ukuthi ungaqomi umuntu noma ungathandani nomuntu ngoba nakho ulandela ukuthi izinto zakhe ze right ukuhamba kahle empilweni yakhe. Ngoba kuyaye kube ukuthi uthanda akanalo. Kanti futhi ke ngaso sonke isikhathi uma ngabe ufuna ukujabula noma kumele ubeke injabulo yakho phambili. Kumele kube ukuthi uqoma umuntu omthandayo. Pho buyenze lento buyenza. Mina njengamanje kuyaphoqa ukuthi ngixolise inhliziyo. Ngamukele futhi ukuthi unduse ngowakho. Okunye ke ungixoxelile ukuthi ukhulele usenzoba nengane. Yanibongela. Ayikho nje into engibongisela wena. Mina senziqiniso singayikhipha lengane. Akukwazi phela ukuthi singathi ngiqala ukuba nengane ubaba wayibeni nayikhombisa afuna uba ingxani yayo. Ngizoyikhipha. Ngeke. Akukwazi phela ukuthi ungakhipha ingane. Ingane isibusise esivela kumdali. Kanti futhi ungathi ngithiwa ena ingane eyakho le onayo lo usuyikhulele njengamanje ingiyoqala futhi ngiyogcina uthi uphinde uyazama usufuna ukumitha usufuna uthola enye ungaphinde uthola enye ingane ungayenzi lo nto le ayikho right isibusiso lengane engimini yazaze ngicabanga lendlela oyisho ngamo njengamanje ungacabangi lento yakho yokukhipha isisu iyeke nje lesi ingane wena emhlabeni uNdumiso uzokweseka nasekhaba azokuseka ingane phela isibusiso hayi ngiyakuzwa kanti ngiyaba futhi amagama ongike wona. Ngibe ngithi ngizokwenza ngisakwenza. Okay, kuhle usalokho. Bese kuyini manje lena? Hayi phela bengiqinisile ngibe ngifuna ukwenza. Akhona. Ngingachaza. Ngicabanga ngichazele iwanele. Akhona. Ngiyakuthanda kakhulu futhi. Engakusho nje nawe Sithobo ngiyamthanda kodwa indlela engimthanda ngayo ngeke ngiyiqhathanise nothando enginalo ngiyavuma ngamshela ngingakadibani nawe indlela thizeni ke noma ngeindlela zokuphila sagcina singakwazanga ukuthandana kodwa njengamanje ngiyakuthanda
ngiyimisela ukuthi ngibe nawe. Bese ngikhulumile-ke nanayo ukuthi lento besithi siyayiqala kube ukuthi asisayiqali siyayiphetha ingakaqali. Engikucelayo kuwena ukuthi ingane yethu le ela kuwena ungabe usayikhipha. Ngiyimisele ukuba nawe. Wendube sengikhulumile noSithoko. Okwengane vele ingane ngizoyigcina, angiseze kuyikhipha. Okunye kubonile uSithoko uyakuthanda, kanti nawe uyamthanda. Ukusho bani nithi nizohlukana, angihlukani ngoba nithanda. Benifuna ukuhlukana banakho mina sengikhulele. Okunye ngikubonile ngoSithoko, buke intombazane eright, elungile akanawo uma uphezulu. Okusho ukuthi lento singayenza sobathathu ngoba naye bekakhuluma phambili ukuthi akana inkinga nayo. Nami inkinga nginayo. Ya Sithoko, sesifikile-ke. Ngihlala khona la esititini. Abantu uhlala khona lana nje. Ya, ngihlala khona la. Kunesikhashana-ke ngifikile. Ngisukela nje le emakhaya kwaNongoma. KwaNongoma. Ya, kwaNongoma. Kanti yini kunenkinga? Ayeke nginenkinga. Hawu ngiyakuzwa kama usuhlala khona la. Manje awusho njengoba usena asambe siya ngasendlini uzongimela nini? Hey, awu sanda sami. Uzokumela. Ngingakwenza kanjani lokho uthi ngingakumeli? Ngiyindoda phela mina. Hayi ke manje usho uzongimela sambe. Usho kanje? Asambe. Asingamokushisa isikhathi. Hawu, kanti salokhu sijikana namakhona sangaqeda sihamba ngakade sifike siyakhona. Cha khulileka, asambe sesifikile nje. Hayi. Sanda sami. Ikhona-ke la esihlala khona. So ngizocela ukuthi ngingene ngaphakathi because ngihlala nobaba la, so kumele ngifike ngiqale ngimazise ukuthi ngihamba nawe la. Base kuba ukuthi uyasipha ispace sokuthi sikwazi ukuba ndawonye yabo. Hawu yeheni, kahle bo. Singahamba isikhathi eside kangaka ungasho ukuthi nawe uhlala nomfana endlini. Wabona nje njengamanje ngoba usuke uyomcela ungathina bese nanqaba. Enganginikile ithuba olifunayo. Hawu kahle sithando sami. Ngeke azanqabe khulileka. Ngiyezwa uzama. Sho bafu. Awubheke phela bafu. Aha. Kunomuntu esengimhlanganisile phela la. Nomuntu somhlanganisile? Kumthola kuphi lo muntu? Cha ngimthathe ngapha ngezansi. Buka phela. Engicela kwena njengamanje ukuthi usephe space. Ngikwazi ukuthi ngishaye into yakhona. Hawu. Bafo. Ngokuphusha mongaka nje sithola umuntu la lapha. Ngubani phela mina? Ngiyibhoza phela mina. Ngiyacela bafo usiphe space. Oh, hayi. Yebo njeni. Awusukane madada. Cha. Kube mnandi kaze ukuba nawe. Awusukane. Ya. Cela ukuthi njengamanje sekuyisi isikhathi sokuthi ngikuphelezele yabo. Yeah. Kodwa emva kokuphelezele ke ngicela ungokwamukuze kimi. Hayibo. Uthini manje? Ungokwami uze kimi. Mali ukhokhe phela. Ngikhokhe. Mali ukhokhe. Hayi wena. Asivumelana ngokhokha kusukela ngaseqaleni. Why kumele ngikhokhe ke manje ke? Hayibo kahle wena. Uqinisile yena userious? We baba, laleleka. IseThekwini la into yamahala kuzomela ukhokhe futhi ngibambezela. Isikhathi siyahamba. Hayibo Sithoko. Ngiyakhokha futhi manje. Mina ngikwazi kokukhokha ngazi ukuthi mina nawe siyathandana. Malini yona le? 100 rand but 100. 100 rand. Anginawo ngisho imali ke mina cabanga. Anginalutho nje. Hayi angazi ukusiza ukuthi uzama indlela yokuyithola, yokusiza nje ukuthi uyithole. Akukho ngoba lokho ngiyobona ukuthi nangiseshani namaphoyisa vele ahleli lapha yaseThifaya solo umsebenzi vele. Hayibo Sithoko. Mina bengazi ukuthi ngizokhokha.
kodwa ngiyacela ingazi ifike kule amaphoyisa. Ngizozama ukuya kubafo lapha uphara kube ukuthi uyangiboleka imali noma le mali ekhona kuyimali yokuthenga igrosa, kodwa ngiyacela ingazi ifike kule amaphoyisa. Angihlangani mina nezimali zokuthenga amacross. Hamba uzama imali. Isikhathi siyahamba ngijahile mina. Athi kuyadlalwa lo. Ayikho into yamahala la iseThekwini. Awu, siqedile njalo bafo. Hey bafo. Nasi simo sengishubela lapha. Yini manje kwenzenjani? Lo muntu phela loya usetha ngikhokhe. Sothi khokha. 100 rand wonke mfethu. Hayibo, kodwa wena ubuvumelene ukuthini naye? Angazi nanokuthi uyathengisa ke mina. Into bengazi ukuthi ngitholele umuntu. Buka phela ngiyacela ngakwethu. Ngicela ungiboleka le yamali leyana ngizama ukumphesha imali yokuthenga ukudla sobe siyibona. Uyaphila kahle la ekhanda Ntomesi. Anwazi kahle ukuthi le mali le imali yokudla. Cha ngiyacela mfowethu ngiyacela. Hayi no, wena hamba uzama imali wena ubone ukuthi wenze njani uphesha kanjani. Izitori zakho lezi mina angingene manje msungifaka ezintweni zakho. Hawu bafo. Okay, asenze kanje njengamanje. Wena ngiyacela ukungena lapha endlini uzama ukumthambisa kancane. Mina ngizobe ngizama imali ngiyayicelela mfowethu. Hayi okungenani mfowethu ungenza lokho kodwa mfowethu angithandi lento yenza ukuthi uhambe nje uyiphose ebantwini abantu ongabazi. La mfowethu kuseThekwini ngeke kumele ukuthi uqale ufunde ingqondo yakho nakuqala ngaphambi kokuba kube khona ingqondo oyithathayo. Akubala mfowethu awuphuthume kuyena. No, hamba. Hey. Kwenzakalanga. Awu. Sikuza sami bakithi. Nakho ngibona umfowethu lapha, ngibona uphuma ngeshoti manje akangitsheli lutho nje nami. Yini kwenze njani? Kwenze njani? Ubuzanga ngani yena? Hayi bengithi ngiyambuza nje wandlula nje ngejubane akaze ngichazele lutho. Hey lalela bhuti, musulokhu uzongibuzana nembudane la. Umfana uphuma ethi uyakuya la uyolanda imali lapha. Letha le mali kuwe ke le ethe yena ecross. Ileze. Ngifuna yona ke njengamanje. Hayi cha phela mosho kanjalo Sibiza akunankinga ngingakunikeza leyo mali nami nje mawuzothi kungishashayisa nje noma ungangibhedeli wena ungangibhedeli wena. Ngifuna imali mina. Nezeni imali ngihambe. Ukuhlanya nje lokho ngitshena khona njengamanje. Uma ngingafuna ukuneza le mali uyazi ukuthi mina ngizosuke ngihambe mina ngimaphoyiseni ngiyonibhanqa nobabili kulento akudiyenzeka njengamanje la. Ngizonibophisa phela mina. Ngenaphi mina manje? Ngizokufaka khipha imali le kuwa ngani imali ku ungitshelile. Nami sengiphakathi kule. Ngizonifaka uma ungayikhiphi khipha imali letha. Ngathi ngizodlala nina mina. Futhi isikhathi siyahamba ngifuna ukuhamba mina isikhathi siyahamba ngiyasebenza. Yabona indaba yontomisi. Uzodlala nje amaqola la eThekwini. Hey. Letha. Hawu. Ya, iright iphelele. Manje thina sodlani thina? Ngihlangana phansi nodlani? Yini la eselela enye? Ilokhu ngana le. Yini lokhu ngani? Ijwayelena kabi nini? Kodwa sekuba nje na vele emhlabeni. Foni yami. Ningijwayela kabi nini? Wazongigela ubaba. Hayi le ndaba fanele ngifike ngixoxe emakhaya ukuthi kahle kahle ngobe sisuka nje le siza la lo mjita lo ufika ukugila imanga la manje. Sicwele ikweletini manje asisena kudla sodlala. Hayi man. Ayikho indaba lo muntu. Ngiyaphila. Kusebenzeke lokho namhlanje? No, nawe uyazi usiphatha uneyinsuku akusebenzeki. Ayi mina ngizamile mfethu ngizamile afuna ngoba mangamngani. Kodwa nje umfana ucishe wangigila. Cishe wangigila umfana. Esengasafuna ukhokha yabona nje kube nezitorinyana kodwa ke kugcine mina ke. Nje enhlala yenze singihlezi kugcina mina. Chaza ke zithini gemegeme zanamhlanje? Hey, namhlanje zingishukile kodwa ke kube ngathi ngiphatheka kabi ngoba ngidliwa nembeza kancane. Ngithe ngithi ngiyasebenza ngadibana nomfana wangapha ngakithi kwaNongoma. Manje ke yabona bese kumzukuzuku indaba zokukhokha ngoba phela labafana baNongoma bayazi lento yokukhokha. Yeah, mngani ngilalela. Yazi mngani okungiphatha kabi kakhulu nje ukuthi ngithathe nemali yabo yokugcina and ave bebalisa ngayo bekuyimali yegrosa bekuyiyona yodwa nje kuyiyona yokugcina and kuyangathi abasebenzi nokusebenza nje. Yo, mngani ngakukhuza kodwa ngokusebenza nabantu bangakini. Ungcono ngihamba. Yakhona uqinisile kodwa nje imali mngani. Hayi. Yazi umngani uqinisile. Nafuthi abafana bangakithi nabo basuka le emakhaya bezela bezophanda. Sona phela lesengisenza ngoba phela sonke siswale emakhaya sizele khona uzozama impilo sizophanda sonke.
Ish, ngase. Hawu. Ndoda ulele kanjani vele wena? Wena futhi ngabe ulele, wena futhi ngabe phela uyahamba uyozama njengendoda. Cha, khululeka ngisazoya ukuzama yini manje? Hayibo, usazoyozama kwani? Uyazi nje ukuthi ena lesikhebereshe sakho lesi sifike sathatha imali yami la imali bese sothenga ngayo ukudla. Sodlana. Ngenze njani mina ngidleni? Ngidle wena. Hawu bafowethu usalapho. Bese ngithi sidlulile mina kuleyo. Sandlule kanjani silambeni? Hawu bafu. Kahle bafu. Hayi, mina bafo angiyenza lento yakho. Nami ngisabathe ngithi ngizama ukwenza indlela zokuzama lapha. Hey. Akwenzeki lutho. Hey, indoda abantu bala umphakathi wala. Strong mfethu ngiyezwe kuthiwa mawuthi uyantshontsha la. Uhamba uyokufasela lapha kujantshi. Phihlizo isitimela imali. Yabona bana ukuthi ayishayekile ngeke ngize ngikwazi dalo omunye plan. Kodwa nguwe njalo ngifake inyakanyakeni. Kodwa mfowethu, Ngiyaxolisa bafu, ngiyaxolisa bafu. Kodwa ikhona indlela. Ikhona indlela. Ndoda angifuni lento yakho mfethu nje ungayiphindi. Zama nje ukuthi mawuthola umuntu umfundo umbheke ukuthi umuntu uhlobo luni lo muntu. Noma ungcono utshele mina ngizokubhekela mina umuntu oright. Fuze ngabe uyena umuntu okhokhela thina ukuthi njengoba sihleli kanjena singasebenzi silambile. Fuze ngabe sithola umuntu thina ozokhona ukusithengela ukudla. Wena thola umuntu ozothatha khona lokudla okuncane ayikho lento yakho mfethu hayi. Hayi yasho. Ngena. Hawu, ngibhizinilele la. Futhi anilambile kahle kahle. Aningihlangabeza ngane stopini lesa plastic. Bambani lana, bambani. Ngihlahlela amehlo nje yini ke? Nisho yini? Aningihlasela. Singakutholela mhlawumbe amanzi. Angidinga amanzi apho mina. Okunye? Ngikudingayo. Lalana lapha yinina. Bofamjule. IseThekwini la. Ningasuki nomqondo wale emakhaya. Konongoma nizizwe la eThekwini. Musana kuzobhayiza la. Ningathi manibona amantombazane sinenamathela emva kwawo. Umuntu kumele umuntu omtholayo wesifazane kube ukuthi umuntu omazi kangcono. Uyinika isikhathi nje sokuthi uze umazi. Ningahambi ninamathelisa nje nihambe nilandela noma ngaye mapha amantombazane. Ningabhayizi la. Azikho izinto zamahala la. Yazi ngihlale ngaba nozwelo nje. Ngicabanga ukuthi abantu bangakithi laba phela kahlahle nami ngwanongoma. Ngaba nozwela ngasho ngicona ayinibuyisele ke phela vele sonke isizwe emakhaya ngoba sizela ngokuzophatha. Mhlawumbe asazani kwanongoma kodwa la eThekwini uma sesingala sifana ukuthi singabandawonye. uNkulunkulu emuhle njalo kodwa bakethi siswami engazuthi engakubusisa lo muso wenzile. Siyazi na ukuthi ubuse emsebenzini kodwa ke ngithanda nje uzwelo lwakho kuyasho ukuthi umuntu osuka emakhaya uyasazi isimo sethu. Cha ngiyajabula kakhulu. Siyabonga Sithoko. Yewubhayiza wena. Yewubhayiza. Hey kodwa bafu impela. Hey qinisile udadewethu. Hayi ngeke ngisahamba. Iyobona namayibonana. Soqhubeka umsebenzi wami. Hayi baba. Kodwa mfowethu kuyakhomba ukuthi idlozi esihamba nalo liyaphila. Hayi Kwaye kwenzeka kubani lento eyenzakala kithi? Hayi bana inhlanhla le. Ayandele bani futhi. Yo. Hayi. Awuthi ngivele ngifonela lesithanda sami. Phela umuntu unentombi ekhona la eThekwini. Awu, sawubona sithanda sami. Buka phela sithanda. Njengoba ngikwazile ukuthi ngicela ngifikile la eThekwini izolo. Engicela kuwena njengamanje ukuthi ngazi phela ukuthi ngikubona nini. How baby. Ufika nje usufuna ungibona njalo. Hawu dale. Hawu sithanda. Kanti kulinda u12 unyuye yini? Mina kade kwase ngikukhumbula. Awucabange nje.
kuno 6 months zonke ngingakuboni yabo. Lokhu wahamba nje kulo 6 months wazofunda la eThekwini ethi uthi angikwazi ukubona futhi ngihlezi ngikukhumbula ke mihla namalanga. Hawu baby, nami ngikukhumbula kakhulu sithanda sami. Futhi nje angikwazi nokulinda nje ukuthi ngikubone. Ngicabanga ukuthi unginika ama directions asemqashweni wakho yabo. Ukuze ngizokwazi ukuthi ngize nje lapho ngizokubona. Khona nje namhlanje singalokhu sichitha isikhathi. Yazi ngibona kuyiselihle ukuthi ongcono kube yimina engiza la oqashe khona wena. Ngoba angeke uzubone wena la engihlala ngakhona uqashile kanti futhi yabo futhi awukajwayele. Ngcono kube yimina engiza lapho. Awusukani matata. Awuze bakithi ngizoke ngithole nesinqandi bakithi. Inini ngazigcina. Kwakhona nje ukuhefuzela. Waze wajaha ngoba phela ngisazogeza mina before ngize lapho. Ngicela ukuthi ngisale sengilungiselela ukuthi uza ngapha ke yabo. Ya, uzongithola ngivivile ngiready yabo. So engizocela kuwena ukuthi ungifonele mase kuwukuthi usufikile. Okay, bye. Sithando sami, ubani lo khuluma naye? Hawu bekumama sithando sami. Bengithi nje akangifakela imali yendwana zokugcoba. Kodwa ke angitholanga uthe nangizoze ngithole makuphela inyanga. Ungani bahluphe ekhaya ngoba phela ngikwenzela yonke into uhlala nami la emqashweni and imali yaNSFAS unayo mama. Kanti yakhe imali uzoyenzani yaNSFAS? Ngoba phela awuthengi ukudla, awurenti, izinto zokugcoba uthengelwa yimina. Hawu baby phela hayi ngoba ngicela imali ekhaya mina. Ngoba ngisuke ngidrayisa noma nje ngenzela ukuthi bengaboni ukuthi ngihlala nendoda. Ngoba phela uma bengakuthola lokho ekhaya, uma bengaboni ukuthi ngihlala nomuntu, ha? Ngaphela ngami. Ngiyakuzwa sithando sami Sithoko. Musho njalo. Kodwa ke njengamanje njengesicelo sakho uthi ucela ngikuthengele laptop, ngizophuma ngiyothenga laptop manje. Khona umjito engimaziyo la around Mayville. So ngiyabuya manje mama. Okay, baby ngiyabonga kakhulu yazi. Kodwa khona lapha engisazoya khona. Ngitshelela ukuthi ungamangali uma ukuthi uyahamba uyabuya ngifika angekho. Mhlawumbe nizobe ngingakabuyi. Ungilindeke. Khulileka sithando sami. Kodwa ke ungangilindisi kakhulu mama. Indoda uyazi ayilindiswa kakhulu. Uzohamba kahle ke. Ube right ke mama. Okay. Bye. Sengihamba ke ndu siyobonana ntambama. Hayi. Anginankinga lesisingane. Usuyahamba kahle. Usebenza kahle emsebenzini wakho. Hayi okay. Othi ngawo uhambe nje ukuze lo mbuzo. Awusho ufana waNongoma. Iyajwayeleka kodwa itheko. Iyajwayeleka. Ngoba yonke into njengamanje sahamba kahle kakhulu. Usho-ke futhi. Njengoba usufikile nje la eThekwini. Khona usubonile nje ukuthi singathi kuyokulilisisa lapha kaNongoma. Sithi kulilizela sithi lili wangena umakoti. Awukodwa sesimama kakhulu. Ngisho ngithi akukho kwamanje. Angazi noma kwenziwe ukuthi vele nginayo intombi yami esuka kwaNongoma ekhona la. Angazi. Kodwa nje okwamanje bengakaboni ukuthi bengakadidiseki. Okay, ngiyakuzwa. Awusho-ke ihlala le ntombi yakho. Ya, intombi yami ifuna duty. Kodwa ngokuqasha iqashe ngakhona la ngaphesheya eChesterfield. Manje ke awusho. Wazi kanjani ukuthi sonke lesi sikhathi wena ungawufiki? Le ntombi yakhe ibihlezi ilinde wena. Ngiyayithemba le ngane leya. Okunye uyintombi yami nje semthethweni. Saze sagaxe nje mina nayo. Senzele ukuthi into yethu ibe semthethweni. Engingakusho ke nje akafani namanye amantombazana. Uthembekile enjalo nje akagcini ngokuthembeka unesimilo. So nje intombazana oright kahle leya anginavala. Hey! Hayi bani. Kwandu? Yeah. UseThekwini la. Itheku leli. Itheku liyamshintsha umuntu. Hayi khona kunjalo ngeke limshintshe lamuntu. Futhi nje umuntu osuka kaNongoma ngeke ashintshwe yitheku. Sistrong ngapha phela thina. Hayi. Ngiyakuzwa kuma usho njalo. Bye bye. Siyosala kahle. Usihamba kahle nawe sesinalo. Hayi. Hawu, la ifona yami ekhaya. Awusuka kumatata. Yebo dad. Awu, sawubona sengizani. Sengehlile emotweni. Cela ungihlangabeze ngingaze ngivuke.
Ngiza ngendlela straight. Hayi, akunankinga ke dad. Ngiyeza-ke lapho njengamanje. Shesha ngiyasaba lana bangaze bangibani. Akekho ozokubamba inkunzi. Ngoba ngisho nje sendleleni lapho yena. Hawu, sithando sami. Mina sengijabulela khona nje ukuthi ngiyakubona ngila nawe namhlanje. Nami ngiyajabulisa ukuthi sesize sibonana. Hawu, dad. Kodwa futhi-ke ingcono sengize ngathola ngisade ngihlangabezwe ukuthi ngithathe ngidukile. Hayi, ubungeke-ke futhi uduke. Hawu, isimple kabi le ndlela le. Ngibonile kodwa phela utatazela nje angithi phela bengiqala nokuhamba endaweni engayijwayele kodwa-ke akusenani wasitholene. Ubungeke uduke sithanda sami. Kanti futhi-ke okungithokozisayo ukuthi ngibone umkami emva kwesikhathi eside ngingamboni. Hawu baby, sengumkakho njalo. Ungakaveli ngisho nangenkukhu ekhaya nje. Ungatatazeli sithanda sami. Yabo uma ngingavela amandla ngiyoyishaya nje zonke ayiphelele. Ngiyakutshela kuyokikizela umama wena. Asenzeni sihambeni siye endlini yakho-ke ngoba angizukulala. Awu suka nini. Bese senze sikwenzayo-ke ebese-ke ngiyagoduka ngibuyele emuva. Awu dad. Dan, ubani lomlisi? Ngoba ngiyakhombisa ukuthi uyamazi. Hayi bo wesithobo. Ubani futhi manje lo? Ngiyabuza khuluma yini unqume umlomo? Hayi bo. Yewena. Mina ngundumiso kwabo. Ngiyindoda yakhe kusithoko. Wena wayi kungibuza lokho? Sithoko khuluma yinde. Ngibonani ngamehlo ami? Ngiyaxolisa Ntu, bengayona inhloso yami ukuthi uthole kanjeni. Hayi wena. Angisaqondi-ke manje sithoko. About what? Ngithole about what? Shono kahle ke. Ubani lomlisa lo? Ngiyaxolisa Ntomisi. Kodwa ngathi ngifika la eThekwini ngathandana nawe uvukani kuyimanje nje ngihlala naye imixaso yemali. Hayi wena. Ini? Uthini kimi? Ngiyaxolisa Ntomisi ngangiphoqwa isimo. Ngangingenayo imali enisipase wawungangixhasi imali yokuthi ngirede ngingenayo nendawo yokulala futhi ngangingenayo nemali yokuthi ngithenge ukudla ngangingenayo ngabe sengidibana naye kuvumani wangihlalisa la hlala khona emxashweni wakhe kanti futhi wangenzela yonke into zonke izinto engiyidingayo ngithola kuyena. Wesithoko. Wena wathembisa kumina usuke ekhaya. Usuke emakhaya ukuthi awusoze wangishintshela. Uzohamba uyofunda kodwa ngeke uzongishintshela. Kwenzakalani manje? Angisaqondi kahle. Man. Muphi lo Sithoko engimaziyo mina? Muphi lo Sithoko engimaziyo? Sekwaphelela konke lokho. Hey, sithando sami. Asami. Ngeke ngidlale mina abafana engingazi ukuthi baqhamukaphi. Hawu Sithoko. Kanjalo nje Sithoko. Akudle kwamamehlo bakithi mama. Yazi yebo ngishaye ukuthi ushayisane namuhla ngo8 kanje mama ngazi noma ikhona inkinga. Hawu, kahle sithanda sami usufuna ngibanjwe le gebengu zangakini. Kanjani mama wazi ngisigebengu sakho la elokushini akekho ke vele ungavela thinta uQueen waseLondon khohlwa mama. Uyayibona ukuthi njani? Yikho lokho engakuthandi. Angithandi mina ukuba imbangela yenkinga zakho. Wena uhlezi useyinkinga nje.
Ayifaki mama inkinga mina soshayisana ngizokudoba nje umdlalo wakho yabo. Uyazwana nje nenkinga. Mama nje ngizokushaya lapha ngihlangabeza umpheni ngikushaya. Bayasaba phela yakhona. Oh mama, kanjalo nje. Into le bofana busefikile phela manje kuseduze lapha edrobheni. Ngizama indlela yokumfonela nje ngoba phela uyaqala nokufika vele. Ngaphara le ndawo. Hey. Toma yazi. Hey. Oh, bafo. Kancane mfethu. Kancane. Yasindoda bakusabelisa ngobani vela yena ngoba phela ngathi ngiyabuqala ubuso bakho la. Ya, ngizakufanele ungiqale. Ya, igama lami nguSipho, ngiswale enkandla kwesakamdletshe. Ya, ngizela ngizobona nje umzala wami. Kahle kahle senginenkinga ukuthi angisakwazi umthola ucingo ngibanje inkunzi abafana nje la ngistopini. Samakhaya phela ke la mfethu kodwa nawe phela uyathumela uphaphami yabo ukerema nje mfethu yabo bambiza ngobani ke nalomzalo oshaye ngaye ke la ndawo. Umlule wakho mali. Lule wakho mali. Hayi siyazi singamashisana ngoba vele lo mbhemu usala ngale la ngiyangakhona yabo. Ngiyabonga mfethu ngiyabonga. Gana. Oh, kaze. Hayi bo. Bengathembi ngifika. Hayi makazi wo mafela. Akaphela akazi la. Hayi bo makazi. Hayi bo. Uwelo umuntu. Kazana phela kunjini. Bengathembi bethu uzofika. Ufika kanjani wena ngoba manje bese ngasaxhumana. Kazi lami. Inkinga zangilandela. Nale enkandla ngiswangazi inkinga. Izona inkinga. Wazwala userious yini sekwenze njani manje? Kazi lami. Ngisengahle ngitwena ngikhipha ifoni ngizama ukufonela. Uqhamuka nje sawuthu. Awufuthi ifoni abaleka naye angikwazi ukuthi usho kwabona nje umntwana ngobani. Kwakubi lokho mzali. Kwakubi kakhulu kodwa ke kuningi okusamele ukwazi ngale ndawo. Kahle. Kazi lami ukuthene kumele ngikwazi. Okay, khuluma ngilalela. Akuleka kazi sasekhona isikhathi sazoyixoxa lezi kanjalo yabo. Hayi. Yeah. Elashisa nalelanga. Manje yini engabe senekhuluma nomacana lengapheli? Hayi, ungayikhulumi mntana. Lo ufuna ngiyekuba ngo-8:00. Manje wena uthini uzoya-ke kuthi? Hayi, lutho dadi, ngisaba mina ebusuku. Futhi nje angithanda ukuya kuba amacala sengaze ngimithi. Awucabange nje sengimithela umfana wena kusasa njengomacala. Kazi lami. Ugcina uzongitshela phela ngale ndawo lesikhipha nje le ndawo. Usho le ndawo. Akazi. Yabona le ndawo awukho right uma uhlala khona kumele uhlezi uyiqaphele uyibhekile yabo. Awukazi lami wangichazela phela ukuthi yini kumele ngiyiqaphele phela. Ngoba mina ngiyafika kule ndawo kazi lami. Yabona kazi okumele ukwazi ngabantu bale ndawo abalungile yabo. Futhi igcwele amasela namaphara. Kumele nje wena wenze show ukuthi awehlanganisi nabantu abarong ababhedayo yabo. Kahle nje kube uhle kakhulu ukuthi ugcine ufike la kini nje into kanjalo. Ngiyakuzwa kazi lami. Futhi wenze kahle nje wafika. Hey. Bebe ubuya nina abazali emazweni ngiyefa izolo khona.
Yena Macala. Manje wenza kanjani ukuthi ngoba phela wesivumelwano ezizoshayisana masafika? Hawu ngiyaxolisa ngingachaza. Yini uzoyichaza khona uzoyichaza like seyazi in 20 minutes ke ngicela ukuthi ushayisane la sijwayele ukuhlanganela khona yabo. Showcase. Hello? Akho mntana. Ngeke. Ngibona ngigedlela lapha ngiyobeka amanzi. Sawuyaphi mntana mama? Ngiyahamba ngiyobona Macala. Ngiyabona nje futhi usifuma ngayihali ngizoyisola. Yabona indaba yokujwayana nomdlwembe. Lungile seyosalungikhiyela. Ngokubona. Okay. Hey Kaslami, kazi. Bayabona le ndaba uthi ngingathola iyabheda mfethu. Hayi le ndaba yakho ungatholakala iyabheda ngaphela ke. Angazi la maphara ngakini lawo. Hayi iyabheda nje. Awukhahle ngikhala phela ngiyofuna ifone entsha la kaNongoma. Ayikho into engizoyenza phela mfethu. Ma ungesabi kazi ngizokuthatha ngikubeke ukuthi imali yokugibela nginayo ngaphandle mawuzithola. Hawu sovela uhlezi ngenamali wena. Uhlezi ngenamali. Lokwathi upheka uzalwa. Ayikho lento yakho. Kusala kusasa ngizokhokha ete. Akusebona le phone ena for khona uthi vini password ako grand into nayo asemashisa sesizitholisana bona ngibona akusebo lo nangu lo mjitha siphathe ifake izo wena mabona ngoba ungekho umdasele basa na phone uzobona into ngale sure abanye bephizuma ngana ungena ndawo yokulala noma kunjalo Yini mama kushisa. Bayithathile. Mana mama. Bayithathile. Isimoya mama. Boba la kwenze njani man? Man kusekhuluma Ifoni nami. yami. Khuluma nami. Abanye bafana abathazi bayihluthile babalana. Usehoba manje la ubangazi ukuthi la emantshona akuphethe mina uba hoba abafransi nefoni yakho mama. Angibazi bayithathile babalana. Useyazi imonthi vele uhambise kubo straight yabo. Asambeni mama sayidonsisi mama sambise kubo sorry mama shura mama sambise kubo sorry. uxolo ngazo mama hey mama njani lapha uxolo ngiyaphila hayi kuyaphila igama usibusiswa kakhoza ngifuma kwaceza phansi kwa brush manje bengize nje la intombeni yami nakho qwene eduku la into esathi yenzeka ngihlasela abafana lapha bathatha ngolethwa ngisilinde nefoni kumele ngiphumele le ekhaya manje bengicela ngaze ukuthi ningiboleke u200 ngadayisa nayo iphone yami isayintsha nokuba yintsha ukuze nje ngithola u200 ukuthi ngibuyele emakhaya hayi mina wendoda ngiyazolana nawe yabo ubhlungu lahlekelwa ifoni asizane ngifone nginike imali u200 nangithwala maneke le phone yayi na phethini ayina phethini ngenze isiqiniseko ukuthi konke kususukile ngoba ayithathanga nje ngesandla sekunxele lutho hayi kaza ngithatha mangithole nje u200 angithathe kazi akubi kakhulu ngiyabonga futhi hayi sibonga lazima ufike ekhaya hayi ekhaya uzofika uhambe kahle wendoda ubafonela bathe kusendleleni kanjani le ndawo lo bantu uzofona ngani epolisini ase ngicheckele phone ngendoda Hawukazilami baqinisele ukuthi umuntu yakhe ayina phethini bo hayi yena nje shwi kodwa ungaza ine-sim card yakhe ikhona isim card ayilula kodwa lento mfowethu ilula kakhulu ke lento ntomeli wenza ukuthi ikhishwe lesim card thola lesim card entsha uyabo yonke into ibe right Kazilami angazi ngayithola kanjani akekho umuntu omazi khona masithi amahala awuhlanganise Kazilami ilula kakhulu lento ngizosayise kuthengena no shepis lapho siyafuna uyokucabanga kakhulu ndaba mna Ukade lokhu sihamba sibabheka labantu asibatholi futhi vele siyeke ngiyabazi phela mina abantu abangibambi iphone vele kusathe ngilahlele ithemba ungcono ngizame vele ukuyifonela nje le phone nje straight yabo ngeke phela vele iphone ngayithenga mina bese iphelile emoyeni kanjalo kuba ngathi nje nawu umuntu ngathi iphone kuba ngathi nawu umuntu ngathi iphone
Dot, atayithatha manje le phone. Phone yami le. Uxazwa Slim man. Nathi Hayi lo. Amuthi nithi ukuthini waphela phone ade ngithola kuye manje nansi. Lo 20 minutes esisuka kuwo kunomfo efikile samba sibambile lapha. Udayisa ifone uthe usuka ngapha waceza ukuthi usuwethu yakhe asenamali. Qonda uthethe imali umuntu into wrong. Urong kakhulu umuntu udubula baba. Kujayenzani kanti bathatha? Urong kakhulu umuntu okudubulile la. Mina angiyazi lento osuyenze lapha ngempela ufonela yona i-ambulance. Awukuthi uyayibona usungile kuyo madoda. Nangoma hospital singakusiza. Sicela i-ambulance lapha sekudubule kumuntu lapha ulela lapha emgwaqeni udubule ngempela. Odubulile bhuti usekhona yini endaweni esigameko zesizokwazi ukuzwa namaphoyisa? I-ambulance sicela i-ambulance. Odubulile bhuti usekhona yini endaweni esigameko zesizokwazi ukuzwa namaphoyisa? Uyawazi ukumele ukusho. Hello? Nikuphi nendawo bhuti? Hello?